Nganzakwethu la bengisaqhubeka noma ngisacela ukuqhubekezela ividiyo ngoba ngivelele ngaphelelwa i-space efonini, ngiyaxolisa. Lana-ke kuyenzeka webafowethu uthole ukuthi abantu abangasekho, bengisakuleyo ndaba ukuthi abantu abangasekho uma bezoletha umbiko wokuthi bona banenkinga lapha bekhona, banokugula, banezifo ezithize benicela ukuthi nibalungise noma nibasuse khona zona. Bengafika ngamadolo, bengafika ngezinyawo, bengafika futhi ngezinto ezazikade zibaphethe bona esikhathini esiphambilini. Bengafika futhi nangengozi yemoto, bengafika ngesikhali, uthole ukuthi wahamba engozini yemoto, uthole usefuna ukuyivusa lapha ekhaya noma useyivuse lapha ekhaya. Engafika nangesibhamu, kwadlula ngesibhamu othize, sesivuka lapha ekhaya. Isifo esahambisa umuntu emhlabeni ngendlela ethize, uma singagezwanga sangasuswa, uyabuya kumuntu ongasekho, abuye akhulume ngaso athi hayi bo, ngisuseni ukuthi. Ngalesi sikhathi befika bethi bazokhuluma okuthize, uthole ukuthi kuzosala lento lapha ekhaya ngoba ayigeziwe, ayilungiswanga bafowethu. Uthole ukuthi omunye wangcwatshwa nje yangasuswa lento emzimbeni, mhlawumbe wahamba ngesikhali. Uthole ukuthi omunye mhlawumbe wahamba ngesibhamu njengoba ngichaza. Uthole ukuthi omunye wayephethwe isifo senhliziyo. Uthole ukuthi omunye waphethwe zinyawo namadolo. Kuningi nje bafowethu ngendlela abantu abasuke benalezi zifo ezithize abasuke behambe ngazo. Uthole ukuthi omunye wahamba engasaboni, uthole ukuthi wena usuphathwa amehlo, uthole ukuthi omunye wahamba engasezwa, wayezalwe ebona, wayezale ezwa. Uthole ukuthi usezokuletha lesi sifo lapha ekhaya awusawazi ukubona, amehlo akho aseyakuhlupha. Wayekade ezalwe ezwa, wahamba engasezwa lutho, usezoletha lokungezwa ngokuvaleka kwamadlebe kunina ekhaya. Uthole kunomntwana nje uzelwe nje akezwa, sekufanele wena wenze ukususa loya muntu. Uthole ukuthi omunye wahamba engasakwazi ukuzihambela esenobushosha, seyakutshela ukuthi hayi bo, lapha ekhaya nina nihamba senizishosha, nihlala kwi-wheelchair seniqubula. Zonke lezi zinto uyazikhuluma aziveze umuntu osuke ehambe enaleyo nkinga enjengaleyo. Uma kanjalo-ke ngalezi zifo ezikanje, uthola ukuthi usukhulumile phela lapha emsamo, hayi bo sibani bani, izimo ezikanjena lapha ekhaya kwenziwa yini. Bayaveza phela, bayaveza ukuthi cha, kwakunosibani bani wahambe kanje, ezinye uyazinikelela. Ngizocela ukususa umuntu wasekhaya owahambe kanje, noma uma ungakaqondi, ngizokunikelela ukuthi ngicela ukwazi isimo esikanje ekhaya kwenziwa yini lento. Bazobe sebeziveza, cha, kwakunosibani bani owahambe lesi simo. Kanti futhi nangaphandle kokuthi uthi uzonikela noma uzuthi uzobuza kakhulu, ninodwa nje ekhaya. Uma ngabe sekuthiwa khona umuntu osehamba nge-wheelchair, nibe nazi ukuthi kwakukhona umuntu ohamba nge-wheelchair, anokwazi ukuthi lowo muntu ukhuluma ngaleso simo esikanjalo ngoba asisusiwe. Uma ngabe kwakhona umuntu owayekade ehamba engaboni, kwiqiqi wena awusaboni emehlweni, uthi mase uyafifiyela, ubokwazi lokho ukuthi cha, impela kubuya leya yinto kade iphethe loya owahamba imphethe kanjalo. Ngicela-ke nje ukuthi ngike ngime kulezi esuke zilethwa abantu abangasekho, ukhuluma indaba yabo ukuthi hayi bo, sisenkingeni ekanjena, ake nizame ukusilungisa phela sisagula. Yingakho uthole ukuthi ubona-ke abanye belele embhedeni, uthole umuntu usalokhu eyambona embhedeni. Hawu ma, usalele embhedeni? Yebo. Hawu baba, ngibona usanalesi sifo esasimlalise phansi. Okwenza ukuthi usuke saziveza-ke iy'ngane zakwethu, nikulandelekele lokhu. Mase ngiza ezifweni lapho uthole ukuthi zilethwa ngobuthakathi. Ngike ngakuchaza-ke lokho ukuthi izifo ezilethwa ngobuthakathi ziyizifo ezenzeka ebusuku, ziyabelesela, ziyaphindelela ngoba abanikazi ngisho ungasilapha uthole ukuthi ulaphile kwathi zibaba, mase siphinde siyabuya iy'ngane zakwethu, uyabona, sibuye senzeke emzimbeni wakho, sinishintshe futhi nonke ekhaya. Uthole ukuthi njengoba inirawunda kanjalo, uphathwa yilo, ukade ngiphethwe ikhanda, nalo sephethwe ikhanda, lingishiye mina, liphathe lo, lingishiye. Anokwazi iy'ngane zakwethu ukuthi isuke ihamba ngobuthakathi. Hawu kade ngiphethwe inyawo, nalo sephethwe inyawo, sonke siphethwe inyawo. Hawu sithi sekuba ngcono, uma kuphela futhi lento iphele kunina nonke. Isifo esihamba leso ngobuthakathi,
Yingakho kade ngichaza ukuthi uma kuyisifo esikanjalo esihamba kanjalo uzokubona kanjani ukuthi kunobuthakathi obuza ngokugulisa abantu lapha ekhaya. Uma umuntu ofuyile uzozibona iy'nkomo zakho zizoba nesifo esithi asifane nesiphethe abantu. Uzobona uma ngabe kukhona abaxhugayo lapha ekhaya noma ngaphambi kokuthi kube khona abaxhugayo, uzobona ey'nkomeni zakho ngoba isifo siphushelwa ezilwaneni ozifuyile. Iy'nkukhu bokwazi hawu impela kuyinto ephushelwa kubona. Uma-ke kungabe kuthiwa isimo esikanjalo bafowethu size siye sifika kuwena, sekuyinto lena ofanele uzame phela ukulwisana nesithangani zakwethu. Kuyenzeka-ke futhi bafowethu uthole ukuthi ekhaya lakho ngizokulungisa lokhu ukuthi ungakufaka ngaphansi kobuthakathi, ungangakufaka futhi ngaphansi kobuthakathi. Uthole ukuthi ekhaya lakho ukhokho wenu noma umkhulu wenu uzonifakela isifo ahamba ngaso, nithi niyazifika ningasilandeleli, asifake asiqothe ey'lwaneni, elokhu esiveza ey'lwaneni engakaqali ukusifaka kunini. Sibe sey'lwaneni zonke sigcina ngokufa. Sibe sey'lwaneni sithi sisuka sibe siphathe umuntu othize lapha ekhaya. Yisifo leso uma sikade sikhulunywa umuntu omdala ukhokho uyakwenza-ke kanjalo. Sike into elethwa ukhokho icishe ifane nobuthakathi kanti akusibona, kukhulunywa indaba lapha ekhaya esuke iphethe yena, nigijime niye kubantu bonke, hawu kunje kanti into esuke ilethwa ukhokho wenu. Zama-ke ukuthi ukhulumise into ekanjalo. Ngicela ukuqhubeka-ke kulesi sifo. Uma izifo ezilethwa abathakathi ekhaya zikanje, okokuqala, angisho ukuthi esokuqala ngoba kuwesokuqala, kuyenzeka uthole ukuthi ngendlela mina engichaza ngayo, uthole ukuthi ngizothi nje esokuqala, yabo ngizoqala ngaso kahle kahle. Esokuqala uthole ukuthi izinyawo zakho zifuthe ngaphansi kuba ngathi kugwaze inaliti, weqile-ke ngane yakwethu. Kuphinde futhi uvuvukalelwe izinyawo, weqile ngane yakwethu. Kuphinde futhi kube ukuthi emzimbeni wakho uba namahlaba, futhi izibhobo eziba semzimbeni wakho bayakuganga nje impela. Shila ngathi izifo zabathakathi bazenza ziphindele ngoba hamba ulapho ulungise, hawu siphinde sibuye bakithi. Kube yikhanda elithi heqe, ukade ujabule likushaye, likuzungeze ikhanda lithi ulikhomba ngapha ulikhombe ngapha lihambe. Kungabi ikhanda nje leli othi uma uliphuze liphilise mase lithi nya. Kube ikhanda elikushaya likungene phakathi ethanjeni. Ujame, uma ngabe ujamile uthi hayibo nakhu ikhanda, uthi ulibabazile lithi nya, uthi lithe nya lithi qe futhi likuzungeze lingashayi endaweni. Uthi ulikhomba ngaphambili ulikhombe ngemuva, ukuganga-ke lokhu. Kuzoba phinde kube isihefuhefu esiyenzeka kuwena ngathi yiphika ngathi uvalo ukuthi heqe, bayakuganga ngane yakwethu. Isifo leso indlela abakwenza ngayo ukucima komoya ebusuku uma ulele, ulokhu udlikiziswa yinto, ulokhu ucindezelwa yinto, ulokhu udlikiziswa yinto. Ubuthakathi lokho abakwenzayo kuwena ngezigaba abasuke benza ngazo. Ziningi-ke izinto abazenzayo, kakhulukazi ubuthakathi kumuntu buke buthande kakhulu ukuhlala emalungeni omzimba ngane yakwethu. Mase ephinde futhi emphefumulweni, uthi uyaphefumula, hawu akusaphefumuleki, yabona, uxege nje ube lula emzimbeni, uxega amadolo, uxega izinto eziningi kuwena. Ngaleyo ndlela basuke benza ubuthakathi ngazo, singabala kuze kushone ilanga, niyabona. Kodwa nje ubuthakathi obenziwayo emzimbeni bakho lobo suke izifo ezivezwa ubuthakathi yilezi othi noma usuyikhulumisile edlozini zingathinda, zingaveli, kunokuthi kuvele zona, kuvele abantu olwa nabo, uyabona. Benza yona leyo into abathi bayakuzama, othi uzama ukuyilungisa. Ubevele benza lento ukuthi wena sifuna ukuphathwa ukuthi, wena sifuna ukukhombisa. Basuke beveza ukuthi cha, unezithabuko esuke zizona ey'khanda into esuke ikuphethe-ke ngane zakwethu. Kuyenzeka futhi uthole ukuthi omunye usequnjelwe isisu ndlela thizeni, wadla ebusheni, yizona zonke zezinto. Kuyenzeka futhi somunye wadla ebhekile edliswa umuntu wakhe azona naye, isifo esizovela lapho kuwena. Ngabe uqunjelwa isisu, ngabe ngaphakathi kuwena sekunento eshisayo ngaso sonke isikhathi engazi ukuthi kuthiwa yini, kodwa Nkosi yami isilungulela. Zonke lezo zinto ezikanjalo ziyenzeka uma ungowesilisa uba nesilungulela. Isilungulela sivele sisuke sikuphatha ngoba kusuke kukhona into engaphakathi. Zonke-ke lezo zifo ezikanjalo izifo ezikhomba-ke kunobuthakathi obenzeka
kuwe. Kuningi engabe ngiyakubona sekusuka kwabantu ntambama, manje ividiyo yami ayisabonakali. Ngiyabonga, nisale kahle.